Lithi iBhayibheli umbuso wezulu uyafuzulwa noma uyaphangwa, nabawuphangayo bawufuzula. The kingdom of God suffereth violence, and those who take it, they take it by force. Somebody say, "Take it by force." As ukukholwa akusi abantu bezandla ezilengayo ngathi awazi ukuthi uyaphi. Ukukholwa, it's a battle. Siyalwa ekukholweni. Hallelujah. It's a battle, Jack. Hallelujah. It's a battle, but uNkulunkulu uyasilwela noma kunjalo. Sibashayela izandla besahlala phansi. Hallelujah. Bazalwane, a lot has been happening. Nkosazana, ngiyabonga uJehova wasilethela wena. Amen. Sheleni unkosazana izandla. It has been a very heavy past 2 weeks. Bazokhumbula abazalwane, last week besingcwaba ubaba Mayela. Behlala lapha duze nomama Motha. Angazi why walwela ukuthi ahlale la eduze. Kodwa bafuna ukuba seduze noJehova. Bengitshela ubaba ekuseni, Sis Julia, ukuthi ubaba Mawela wela Mayela Mawela uma ukhonze not only one year, afika sambhabhatisela kwakho. I don't know how many times seza la phambili eze nasingabiza abagulayo, bekeza noma singabizi aba nasibiza abagulayo, nakunento ebeyimhlupha bekeza phambili, nasibiza abahlatshe yizwi bekeza phambili, kunento ebekayixoxa noThixo. We just given one year ukumkhapha. Angazi, yabona bazalwane, ukukholwa kumele ukuthathe serious. Ukukholwa kuzakuthola ulwe nomakhelwane wakho njalo, ukufa kuzokuthola ulwe nomakhelwane wakho. Wathi nakuuya futhi angifuni ukumjwayeza, ungijwayela kabi enhle kunezitha nezibi ngizoziphonsela kwakhe. Fika ukufa. So I don't know what brought this man here. Ngibatshelile abazalwane ukuthi sasisemngcwabeni womfowethu, ngikwatile ngento ebengiyibonile yenzeka in the family. I was angry that day, Bratash. Nibangibiza ukuthi ngizokhulumela ifamily ngoba hey, kubuhlungu lokuthi nasekusele wena wonke kosa kube wokhulumayo. I went there in front, I was angry. Azange ngibathuke inhlamba, ngabatshela kumara ngabatshela, ngabagiva, ngabatshela ukuthi that's why khona manje anifuni nokukholwa ninjalo and nisidonsisa kanzima, niyasidelela and khona okunye kondile nyana. So the way akubheka ngayo, ukubheka, if looks could kill, ngabe kudala ngafa the way angibheka ngayo. Naye bamawela sasikulowo mngcwabo lowo, the way ngangikhulume rough ngayo and so strong, ngoba zalwane asekho isikhathi sokuncengana, sincengana sincengana ini. I spoke so tough, nangidlula kwabanye bebanxipha, bebanxafa, nxipha, nxapha. Nasibuye emathuneni, anami ngizitshela ukuthi ngizothi she qedile umsebenzi. Ngayibona le ndoda igcoke isudu emnyama nehembe limhlophe. Wathi, "Mfundisi, liphi isonto lakho?" Ngamnikeza i-address. The next thing ngamthola amelaphi. Iba nendaba noNkulunkulu wakho. Uma uJesu athi ingabe ukukholwa, uJesu na indodana yomuntu nayibuya. Yokuthola khona ukukholwa na? Mina nakeza kimi ngangibe ngithi, "Eish, yasuka ke, ngoba phela ngivuthele kule family." No, lokuvuthela kwami kwamenza yena zange sayixoxa indaba yakhona. And then at the same time bakaNtuli, njengoba singababoni la, nabo bebavelelwe yilesimo lomshopho, bavelele wokuhlaselwa. We must pray against lento yokubulawa kwabantu. Hey, we must pray against it, isihlobo sami. We must fight that spirit. That spirit comes from hell. So bebangcwaba izolo. Siyabonga abazalwane abaye baphumelela ngolwesithathu nangolwesine. Nami ngilitholile ithuba lokuyovela. Bazalwane, asifundeni ukusingathana. Asibuyeleni kuleya mkhuba wethu. Yazi why bebanibiza ngokuthi niyibandla elinothando? Hayi ngoba nitshela ukuthi abantu niyabathanda. You were there, you were there ekuhluphekeni kwabo. So ke ngiyakhuthaza abazalwane, asingayeki lo mkhuba omuhle kangaka. And then ngiyabonga ukuthi inkonzo ihambe kahle. Ningezwa nokuthi uBoys ushumayele powerful. Ngathi bathathe labazalwane, mara nakuyizulu angeke ulibone. Ngiyadlala, but he preached very well. Kuyasithokozisa lokhu bazalwane ukuthi number one, bengingekho emngcwabeni. UBishop was so impressed ngesupport yabazalwane nekhaya elihlelekile. Ungitshele ukuthi lela khaya lihlelekile. Hey, asikulweleni ukuthi amakhaya wethu ahleleke bazalwane. Ukulwele, ulwe, ulwe noma soyisalukazi. Mama wami wayengavumi even noma abafana basekhaya, uJabu noma bekabhema, akaza angakhona ukubhemela endlini. Mama besikahlala kuzi-wheelchair, mara ngeke ungene nogwayi endlini. Angancengi nakufika kuloko, akancengi. Kunezinye izinto ekumele nizilwele bazali, uzilwele, ngoba isitha sifuna ukusisilence. Enhle kusokhuluma ngendaba yokulwela. So ke hayi, nami ngihambile, gijimile, gijimile, ngagijimela bonke, ngagijimela bonke abangale ko 60. Bratash, I learned a lot of lessons egijimeni kwami. Ufuna ukungishutha? Amen. When I ran, there's a lot of lessons I learned. The lessons I learned, ngibone omunye umama, umntwana wakhe uxhwalile, yabo lokuxhwala lokuso. Lo mama bekagijima nathi, aphusha lo mntwana. Lo mntwana uku wheelchair, yabo le wheelchair bayishwinile ukuthi ukhona ukugijima nayo. And ungi-overtakeile bratash. Ngabona ukuthi lo mama kusho ukuthi vele into yakhe lokugijima. Ungishiyile. Lo mntwana uhleli la, ngize ngathi ugijigijima naye, ngabona ukuthi lo uzongikhafulisa amaphaphu. Ngase nangibona ukuthi umzimba wami awusavumi. Lo mntwana uhlele ngazi udlala ngokunye kusa stroke nani uso. Lo baba, lo mama ugijima naye. Mara okungichazile, ongichaze ukudlula bapho bobaba basha. Ithe ngithe ngizama ukumshuta lo mfo, ngahluleka. Bekaphusha iprem. Le prem la ibhalu la emuva bekabhaleni "Fathers in Touch". "Fathers in Touch". Uphusha ugiji ene naye lokho akuphushayo kuncanyana, so ukufake nenye ikepisi nyana. I loved that. Young people, omunye usisi omuhle nje, omuhle. Look, that girl is beautiful. Yena angikhonile ukumshuta isithombe. Le 10 kilometers bekayishaya ngezinyawo, bare feet. Angakagcokile amateki. Shaya ngeenyawo and agijima naye. Yabona ukuthi impilo uyibamba ehlangothini lakho. Bekulula lo mama umntwana oxhwalile, nangabe umthole agijima, athi, "Angisagijimi, umntwana wami uxhwalile." Mfake epremini, gijima naye. Somebody say, "Gijima naye." Loya baba, uma abanye abobaba balala badakiwe le, bangazi ukuthi baphi nabantwana babo, yena, "Wami umntwana ngiyogijima naye." Enhleke engqondo yami bengizibuza ngithi, "Uphi umama walo mntwana?" 10 kilometers uphusha iprem, and insizwa nje kahle yondlekile. So there were lessons in life that I learned. Lo sisi omuhle obekagijima ngezinyawo, barefeet, angafaka amateki, it just said to me ukuthi impilo, and angikholwa ukuthi ngoba lapha uyaregister, angikholwa ukuthi uyangaregister angakhona ukuzithengela amateki. Kusho ukuthi bayangakhona ukwathenga amateki ne, mara usitshela ukuthi yena uyoyishaya ngani. Impilo ibamba kwelakhe ihlangothi. Sifundele laphiyana ku 2 Samuel chapter 23. Le ndaba soqhubeka nayo for the next 4 weeks or so. Sikhuluma about kambe Monday stay. What did we say? Standing your ground. Nabathi mela indaba yakho, ngesingisi bathi "stand your ground". Ngizokhuluma ngale ndaba, ngizoqhubeka nakusasa, siyaqhubeka. Wow, this past Monday, hey, benibaningi bazalwane. That was wonderful. You were above 30. It's not enough ne, mara you were above 30, and then I take it ukuthi kwamanye amakhaya nani-30, so kusho ukuthi uma abantu bakhona balalele, abanye balalele nomndeni wabo. Ngiyazi ukuthi abanye balalele ayi-1 la khona, but ngithena ngibheka lo 30, ngathi kusho ukuthi ngenzeka abazalwane bebayi-60. That was a good number, zalwane. Let's push, let's set a target. Can we have more than 40 attendance tomorrow? Amen. Niyaluza zihlobo zami. Oyitholile 2 Samuel chapter 23 verse 11 and 12? Mhlambe ungiqalele lapha ku verse 10. Amen. Ifundeka ngale ndlela, bathandekayo. 2 Samuel 23, ngizoqala ku-10. Ithi wasuka wabulala Ngicela uqale ku verse 8, sorry. Amen. U-8 ufundeka ngale ndlela, ithi amaqhawe kaDavide. Ithi ini bazalwane? Amaqhawe kabani? Ngicela ulibambe leli, ithi amaqhawe. Yeah, ngibonile abangakasho ne, abanye basa scroll. Ithi amaqhawe kaDavide. Ngicela ukubambe lokho ne, ngoba kubalekile for le ntshumayelo. Tshela umakhelwane uthi, "Umfundisi uthi amaqhawe kubalulekile." Yeah, the word "mighty warriors" is very, very important for this lesson. Qhubeka ke. Lawa angamagama amaqhawe kaDavide: uJoshebi uBhashebhethi waseThehekemoni, inhloko yabathathu, nguyena owaphakamisa umkhonto wakhe walwa nabantu abangama-900 abagwaza ngesikhathi sinye. Number 9. Emva kwakhe kwakungu-Eliyazare indodana kaDodayi indodana ka-Ahohi, omunye wamaqhawe amathathu ayenoDavide. Omunye wani bazalwane? Wamaqhawe amathathu ayenoDavide mhla edelela amaFilisti ayebuthene lapho ukulwa, abantu bakwa-Israyeli sebehambile. Wasuka wabulala amaFilisti saze sakhathala isandla sakhe, isandla sakhe sanamathela enkembeni. UJehova wenza insindiso enkulu ngalolo suku, abantu babuya emva kwakhe ukuba. Umbani kusho ukuthi bekabuyaphi? IHarare kuphi? IseZimbabwe. AmaFilisti ayebuthene eLehi, lapho kwakukhona isiqephu sezwe esigcwele imbumba. Esigcwele ini, bazalwane? Imbumba amabhontshisi ne. Abanye bathi yila wawadla angakaphekwa kahle, uqunjelwe iviki lonke. Ya, imbumba ne, right. Abantu babaleka ebusweni bamaFilisti. Abantu benzani nababaleka? Abantu kwenzekani, mamota? Kepha wayemi phakathi nesiqephu, wasivikela, wawabulala amaFilisti. UJehova wenza insindiso enkulu. Just go back to verse 11, guys. I just want to read it. And after him was Shammah, the son of Agi, the Hararite. And the Philistines were gathered into a troop. There was a piece of ground full of lentils, and the people fled from the Philistines. Abantu babaleka. Verse 12, but Shammah stood in the midst of the ground and defended it. Somebody say, "Defend it." Amen. Kunezinto ekumele sizidefende, bazalwane. Angazi uba ngizwa, abazalwane. Manje kuthiwe lawa amaqhawe kaDavid. Ngicela sibone ukuthi lamaqhawe kaDavid abuyaphi. 1 Samuel chapter 22 verse 2. Amen. 1 Samuel 22. First Samuel. Verse 2. Kwabuthana kuye bonke abanosizi. Kwabuthana kuye abantu njani? Niyakhumbula sise mighty warriors. Ngifuna ukuthi ubone ukuthi lama mighty warriors, sorry mama, ukuthi aqalaphi. Kwabuthana kuye bonke abanosizi, nabo bonke abanezikweletu, nabo bonke abanenhliziyo enomusa. Waba yinduna phezu kwabo. Kwakukhona naye kuGathi abantu abangama-400. Do you have it in Amplified? Lapha labantu bafika kuDavide, everyone was suffering in hardship. Somebody say, "Hardship." Yes, I suspect ukuthi bakhona abaku hardship la. Amen. Kungenzeka bakhona. Amen. And then everyone who was in debt, ababeseyikweledeni, babaleka umashonisa, babaleka isheriff. And everyone was discontented, that is, dissatisfied. Everyone who was not happy. And he became a captain over them. Lo muntu, bazalwane, ngifuna ukutshela ukuthi ungayinyazi into kaNkuluNkulu. Nizwile lapha sebababala ukuthi bangamaqhawe kaDavide, oyi-1 walwa uma abanye bebalekile. Ithi walwa udoda lo, indodana kaDodayi, the Hectotite. Ithi walwa inkemba yaze yanamathela esandleni. Kusho ukuthi ngathi wabanjwa i-cramp alwa. Ukubona ithi la ame khona, nasuka nababala bekufe 800 yabantu la ame khona. And sikhuluma ngomuntu owafika ayisihlupheki, owafika anezikwelede, owafika angasi happy. Enye ithi amayiyane, enye izothi ama-outcast. Yabona abantu esebacoshiwe naselokishini, those are the people abafika ngeza kuJesu. Ngimanikiniki, ngangesaba nokuzinikela, kodwa uJesu azange ngibuze lutho, wavele wangithabatha. Ngomsa wakhe mina ngeza kuJesu, ngimanikiniki, ngangesaba nokuzin, kodwa uJesu du, kodwa uJesu angibuze lutho, yena wavele wangi. These men beza kuDavide ePrastif bamanikiniki, beza kuDavide bengena future. But touch, my prayer is umuntu ongena kulela gate angena hope, angena future, athi nakangena lapha, after some time let this place transform that person. Athi nakabheka emuva athi angisasilo ke ngangena ngiyikho. Lamadoda, ithi iBhayibheli, they were now mighty warriors. Abanye bafika kuDavide badliwe. Mhlambe uShama lo okukhulunywa ngaye wafika kuDavide adliwe. Nakahamba noDavide, you see, bakithi, uma umuntu efika kuwe, nakasuka, let that person be a better person. Umuntu asuka kuwe kabe yini? A better person, not a bitter person. Uma umuntu efika kuwe, nakasuka kuwe, ngwenya, akahambe athi, yazi ngifike lapha ngiphimba, manje sengayibamba i-Civic ngiyi-one. That's our call, bazalwane. Umuntu akafike kuwe, Mamndlovu, athi, wu, mina angikwazi nokukhuluma nabantu, mara ngizozama ukuthengisa. Athi nasuka kuwe, nawuthi uyabheka, bathi soyi-distributor. Bangithola, abazalwane? We are called to transform people's life. Umuntu ebeseka-give up-ile ngempilo, uma efika kuwe, uma edlula kuwe, you need to trans. Bakithi, sibizelwe lokho. That's why mina ngiyahlupheka emphefumulweni wami, ngizibuza ukuthi did I make people better people or what? Where did I go wrong, nina bakithi? Why? Simply because I believe uma ungena kulomnyango, my mandate ukuthi umazi kangcono uNkulunkulu, my mandate ukuthi umazi kangcono ukukholwa. Ngahlabeka ngizwa bathi kunomzalwane uphume la, uhamba waya kubofakazi bakaJehova. Wena umuntu aphume la athi, "Ah, siyazifanela nolihanyane." Something is wrong. The vision of this church says LTM aims to be a ministry that is leading, a solid ministry that is leading, that reaches out to the nations and rightly dividing the word of truth. Uma silaba kithi, kumele silabe kahle izwi leqiniso. Sibatshela abantwana bethu ukuthi akujolwa la. Sibatshela abogogo ukuthi gogo, hlukana nesnuff. Sibatshele abobaba ukuthi baba, sindiswa, uphenduke, usindiswe reho. Sibatshela abomama ukuthi mama, phila impilo yokukholwa. Banama bazalwane, that's what happened here. But I want for the next 15 minutes to talk about what are the things you need to defend. Nina bakithi, ithi wadefenda insimu yembumba, ithi amanye ama-Israyeli abaleka. Angazi mhlambe uShama lo empilweni yakhe nakeza kuDavide bekunalesifiso sokuthi, hey, ngenkathi zami. Ngike ngaba nensimi. I was a farmer. And then nasekayifama seka uDavid wamnikela insimu. uDavid wamtransform ukuthi akabe yisotsha. Sekamphile insimu, uyatshala. Phela akusilula ukutshala bakithi. Kose ususa ukhula. Kose uphule umhlabathi. Kose utshale ulindele. And net nasekumele avune ngoba iBhayibheli ithi kwakuyisikhathi sokuvuna. Yazi Sathane net nakumele uvune isikhathi avela ngaso. Bangaka abantu on their third year e-university abe pregnant? Bangaka abantu ababa on their last lap, on the last mile? Nasekumele ngawuyafika alahle uside. Bangaka abantu ukuthi sekaseduze nomnyango wensindiso ajike? The enemy ikulinda net nakumele uphumelele, nakumele a-enjoye insimu yakhe, ithi bavela and bahlasela. And the way bahlasele ngayo, ithi iBhayibheli ama-Israyeli abheka athi le angeke siyimele, abaleka. I don't know what went into his mind, but he said, "Yimi engiphule lo mhlabathi." Yebo akithi kunezinto ekumele sizilwele. Yebo mama, kumele uthi wahlala la lo mntwana. Namba kithi kumele uthi na I made this covenant. Sathana ngazongijwayela kabi. Sathana ungijwayela kabi la, awudluli la. Enough is enough. And how much is too much? What is it that you must fight for? Number one, bazalwane, you must fight for your God-given destiny. Lwela le destiny noma ikusasa lakho uNkulunkulu akunikeze lona, lilwele. Fight for your destiny. Girl, fight for your virginity. Boy, fight for your purity. Ungathi sinet nasekumele uphumelele empilweni usathana kuphonse nga something. Banamabazalwane. What is your God-given destiny? This includes your spiritual heritage. Fight for your salvation. Yilwele insindiso yakho. Protect your salvation. Protect it even from the family. Protect your salvation. Bangizwa abazalwane? Protect your relationship with God. Nangabe ubona ukuthi le nto le izongixabanisa noNkulunkulu, akusingcono ngisuke kiyo. Fight for your relationship with God. Banama abazalwane. Empilweni ziningi izinto uSathane azilethayo. But fight. Fight. Your destiny for the promises of God. Uthi uNkulunkulu ungithembisile, angisuki kule ithembiso. Somebody say, "Fight." Hey, isho nge-attitude ithi, "Fight." Hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu asiphe zona. Fight for your unique talent. Kunama talent uNkulunkulu asiphe wona. Fight for them. Talent yakho ayingapheleli laphiyana elo edustbin. Fight for your talent. Bana mabazalwane. Kunamathuba uNkulunkulu asivulela wona. Amathuba, those are the advantages. Those are the open doors. Abazalwane, inkinga yethu sifuna ukuhlala sithandaza bese sicanga ukuthi izinto zizoza. So thandazile, you get into action. Somebody say, "Get into action." So thandazile, what do you do? Get into action. Ungahlali ulindele ukuthi ikune uVusiximba wathi lo muntu wazivalela endlini wathi kuzokwehla isiqebu senyama. Isidudla sesteak siwele la eplatini lami. Thuku kude la. We fight for things. We hustle. Nangabe ufake ama CV somewhere. At the same time, awulindi ukuthi ngisalindele i-answer. Hamba uyovolunteer somewhere. Hamba uyozama somewhere. Go to one place. Hamba uyoknocka at an office and say, "I see you guys. I love to be a lawyer. And ngiphasile i-matric. I can't go to university. Ngicela nje ukuthi ngize ngizobona ukuthi nenzani. Ngizoklina nami nomama oklinayo. Net ningikhombise ukuthi kwenzekani." You fight for your destiny. Ninami, sihlobo sami? That's how you defend your field. Lo baba bekuma lentils bangakabaziza imbumba. Imbumba inhlobo yebhontshisi. Or basenzisa igama eli-wrong. Niyanda bakhona abazi imbumba. Ngaphamisa isandla yazi imbumba. Hawu bakithi. Ama nawazi ama lentils. Yiwo ke ama lentils. Wena ake sikhulume iqiniso ke, sebakukhombe ngesibhamu. Ungalwela ama lentils? Angeke kwalwele ne. Yazi why lo muntu walwela lama lentils? Bekazi ukuthi lama lentils abuyaphi. Yazi why ungakhona ukuyilwela ivangeli lakho? Awuyazi ivalue yevangeli lakho. Nami bengengwalela amabhontshisi, ama lentils. Mara lawa nangabe ngazi ukuthi empilweni yami yonke this is the place, this is the last chance enginayo empilweni yoku-owna indawo. This is the yimi engiphulelo mhlabathi, yimi engiphulela amagade, yimi engifakele imbewu, ngishiswa ilanga. UShama bengalwelile ama lentils, bekalwela the whole process. Somebody say, "The whole process." Inkinga yethu sometimes, I think we have not taught, asibafundisanga abazalwane i-process. I-process ithi kuyalindwa, i-process ithi kuyasetshenzwa, i-process ithi ufoya imkhono, uthatha ikhuba uliphonse emhlane, uhambe uye ufike uphula umhlabathi ongena next. That is the process. I-process ayina miracle. I-miracle yakho yizithukuthuku zakho. Otherwise uzogijimisa amasonto we-miracle, fike kashiburi athi letha 10,000, umnike undlule. Ufike uye kaRombo, afike naye athi letha 5000, umnike. So ugijimisa yini, bazalwane? We need to teach abazalwane ukuthi impilo uyinikela kuNkulunkulu. What you fight for, what you fight for, uya understand ukuthi ibuyaphi lento banama abazalwane. So lo muntu uyangalweli just ama split peas. Amen. I'm going to ene ukuze ulwe, bazalwane, you must develop a strong mindset, ube nengqondo eqinile namandla. And ukuze ulwe, you must know ukuthi isho ukuthini lento nayo. Yabona nawuza kule sonto, ngoba every month abazalwane bahlanganisa ipack, ah, uhambe kabi. Ne-social welfare iyakwenza lokho. Number kithi, when you come here, know the purpose. Amen. Yazi purpose and fight for your purpose. Yilwele into uNkulunkulu. Fight for your God given opportunity. Fight for your God-given ability. Go back to school. Uyograduate. Ugcine ka standard 3. Ugraduate nabantu abanama matric, abanama diploma, ugraduate nabo. Because you fight, you refuse to give up. Fighting for a portion. Ukuthi noma abantu bakuhleka, bathi akasiphula, akasiphuli lesingisi, usiphula ushona khona. Angazi uba ngizwa, abazalwane. And bazalwane, don't just dream. Do. Don't just dream. Ngahlalele kuphupha. Hey, mina nangi. No. Stand up and do something. Nasile emngcwabeni eSoweto. Kuno mfana wakamfowethu owashona some years ago. That boy uzalwe exhwalile. Yabo lokuxhwala lokho ukuthi asesemncane bekavuza izindende. Yabo lokuxhwala lokho ukuthi ngathi even uba backward nyana. Nokuhamba akakhona ukuhamba kahle. Vele lokuxhwala ampuru kusondele kusekushayini sakushawa i-stroke, mara akashawa i-stroke, uzalwe anjalo. That boy uza kimi. It was Saturday, kuyongcwatshwa Sunday. Njalo iya kuyongcwatshwa Sunday ekuseni. Uza kimi. "Baba omncane, ngihamba eNelspruit." Ngimuzwa nokuzwa. Nelspruit. Ya, negigi, baba omncane. This guy is one of the best DJs. Wa imoto ahamba ngazo. Nohlangana nayo uhamba so. Fight! Somebody say fight. Yekela ukuloku uzibabalela, uzenza umuntu ekosa lokahawukelwa. Fight! Hlaba awuhawukelani umhlaba. It's a battle, kuyaliwe emhlabeni. You stand up. You face things. You fight. I'm always inspired nangibheka ubaba uNkethe. He is the biggest fighter I know. Every Sunday he's very smart. Naxoxa naye, he speaks about things. Yes, nongacimeza uzathi nawuvula amehlo akusuye, oh uye. The big things he talks about. Wena uhleli ulindele ukuhawukelwa. Phuthile matsoho, shebile batho ha ba sebetsa wena. We fight. What do we do, bazalwane? Tshelo secela, say fight. Ngaloku ngitefela la. Angazohleli nendoda yakhe uthini kiyo. We fight, bazalwane. We stand up. Sifoya imkhono. Asilindeli isonto lisenzele. Sizibuza ukuthi ngingalenzelani lesonto. Kunokuthi lokuthi isonto lizongenzelani. We fight. Walwa ushama. And sometimes when you fight, have you noticed ukuthi uba yi-one nasowulwa rek rek? Nalabo bathembile ukuthi uyafona, ifoni ayibange ayingeni. Komunye iyaringa and ifoni ayikutsheli or uyayibona or akayiboni. Ngicela ke benze ifoni ezokwenza ukuthi nayiringa ubone ukuthi uyayibona na, bese ibuyele kuwe ithi ignored, ignored. Lastly, bazalwane, fight for your church. Asisho ngesiZulu, lwela isonto lakho noma ibandla lakho. Ithi lwela ibandla lakho. If uhluleka ukulwela ibandla lakho, usendaweni e-wrong. Enhle unfair to yourself. Nihamba kithi. Nanginibheka ni-sacrifice, usuke ephola every Saturday uza la. To me, that's fighting for your church. That's fighting for your church. Don't be unfair to yourself. Ufunani ebandleni ongeke ulwele? Usendaweni e-wrong. Enhle kule mo uhlala umosha isikhathi. Fight for your church. Why must we fight for our church? Our church, bazalwane, is a place of our spiritual development. Ngoba le nyama ngelinye ilanga soyingcwaba. Kodwa umphefumulo kumele ubuyele la wathathwa khona. And nasiza la sizokhenika lo mphefumulo. Bana mabazalwane. Somebody say, "Fight for your church." Because in this church, it's where we build up the next generation. Ngifuna ukuthi nase ngiyikhehla. Nase ngiyikhehla. Nangihleli lapha, mamsamba. Nasoba umama omdala so. Marisashaya lesigcoko sakhe esihle. Ngifuna ukuthi nangihleli lapha. Ngithi nangibheka. Ngithi this is the generation esipha esiyilethile. I want to hear uVuyo standing here talking powerful things. I want to hear uVuyo sekaphekekile ukudlula lokayiko. Niyangizwa bakithi? So the church indawo yokupheka abantu. Ukuthi ingwenya soyikhehla ubukela usibulo the way sekaphekeke ngayo, i-praise team yakhe iyikhwaya enkulu la. Sithi usibulo obeka ngathi unamahloni, so nakakubheka ngathi usaba ukukubheka. What happened? Uphekekile. Tshela seceleni, ithi phekeka kwezikamoya, ngoba le indawo yokupheka kwezikamoya. We're here to be matured, we're here to be developed. Number kithi. Noma phambi kwabantu ukhuluma into enempilo, into ephekekile. Unganosuka la bathi, "Mari bekazama ukuthini?" Hey, asazi man. Hayi man, mina ngimzwe ngathi uthi ethi man enhle, yabona ukuthi sowulwisa nabantu. What must we fight against? Bazalwane, when you fight for your church, fight against division. Uma kunento uSathana ahlasela ibandla ngayo, i-division nokuyekelela. I-division nani? Nje nangilapha besithandaza nabo baba. Angazi bangakababone itulo ezilapha. And le tulo ngithe nangizibheka ngakhumbula ukuthi ngazilanda kuphi. Ngale kwePitori. Ngilahleka. Zihle lapha zinethwa yimvula. Ngibona itulo laphiyana zinethwa yimvula. Ngibheke ezinye zathengwa ngemali yabazalwane. You know why? It's complacency. Mina nangibheka bobaba bala. Akukho mina, ayikho into engitshela ukuthi bangahluleka nethi ukufulela le ndlu le. Le ndlu le, sesikhuluma iqiniso kahle. Le ndlu le ngapha. And those are the things we must fight against. Those are the things we must fight against. Now we must be honest, bazalwane. Le ndlu phela mina ngathi nangiyo ngabuza ngathi amasenke lapha ngaba imali, bathi ah 5000. Ngisase ngisaba nokutshela bomama. Ngoba bangayifulela before Friday. And sinamadoda. Somebody say, "Ndoda." That's what we call complacency. Apha amadoda ezosukuma da yini R5000 ngispenda so snacks. Khona enye ehleli na 3 years ihleli. Ah, bazalwane. Ene nithi isonto lenu leli. Ah. Ayikho leyo. So when you fight against your church, you fight against such things. Mina nangime lapha bengizibuza ngithi mari bangaka ababonayo. Uma ungangiboni ukuthi ngilwa njani, angilwa nabo boys against izinto zala esontweni. Why is my field? When is it going to be your field? Sometimes, bazalwane, the enemy attacks a church through division, sengikhulumile, gossip. Gossip. Kuhleba nje kulibulala ibandla. Nasiphuma enkonzweni asikhuluma ukuthi uNkulunkulu usibusise kangakanani. Sikhuluma ukuthi umzwile ukuthi uheme kangakanani. UBishop akasayikhulumi izolo. Mina ngicanga ukuthi experience yimi. Athi bathi, "Hey phela umzwile kumalumakho." Yabo yakamalumakho yona ingishayile. Sengithi akani Bishop, uthi wena wazi. Uthi ngelilanga ngithethisa abanye abazalwane. Uthi abangibona ngidlula bathi, uthi abezibakhuluma bathi, "Ya mara usitshela njani?" Nathi abucabanga ukuthi mara bekabatshela iqiniso. Ena ukuthi bathi, "Hey madoda, yabo lento bekasitshela yona isiphathi samahloni." No bona bayitheni usitshela njani? Yabo ukuthi uSathane mubi njani? Fight! That's why it fight even for your faith. Yabo uSathane uyasirobha bakithi. We must stand ground. We must defend the unity of the church. Uma nafika khuluma into ehemayo, uthi hayi akusinjalo. Bapha abazalwane abazocorrect abanye. Uma uthola omunye umfowenu, umbona ukuthi lo uyaganga lo, bekenza lokhu izolo, ufuna ukuzoma phambi kwabazalwane, umtshela ukuthi no, siyakholwa thina. This we can't do. You are fighting for your church. Nothethisa omunye ukuthi akaphila impilo right. You are fighting for your church. When you refuse ukuthi alo akakuhlebele izinto ezibhedayo, you are fighting for your church. Bangako okubahluphayo ukuthi usibana ngisamboni. Hey, ngiyamkhumbula umama uSigudu. Uzothola i-call ngabo Sunday afternoon. Mfundisi ninjani opa? Siyavuka ma. Mara opa ke ungitshela ukhe wabona ukuthi umama uzibani bani akasaveli mara. Ngithi hayi mama uzazange nginotice. Awu asemaveki 3. Mara ngibone ukuthi ngizoyomhlola or khona khe akuhlebela kona opa. Ngithi no angikezwa next phezu kwakhe mama. Next week ubona umama sowubuyile. Bapha abazalwana abanjalo. You are fighting for your church. You are fighting for your church. Hey mina bafowethu. Ukuthi le ndawo ilokiso hayi kimi ihlazo. Yini bazalwane? Enokubuhlungu abayinikelani bo bayinikela iSunday school bengengwara. Engabayinikele thina. Bazalwane, we must be like Shammah. We must refuse to run away. How do we fight for our church? Sengivala. Number one, pray for your church. Pray for your and pray for your pastor. Pray for the leaders. Pray for the fellow members of the church. And khulekela ukuthi uNkulunkulu asipha amandla, asiphe ukuhlakanipha and protection against attacks that may come. Ibandla liyahlasela wena kusho next kuwe. Enhle kufisa ukuthi ngathi bangamhlasela hure. Bakithi you can't be in a place you cannot defend. Sister uthe uMahlangu umzalwane wenza njalo ufana nomuntu osahitaka ahleli kilo nabanye abazalwane bahleli kilo, uthi nonke nihleli phezu kwale taka mara wena ubhizi uyalisaha and sonke siyovuthuka lapha. If you fight against your church, that's what you are doing. Banama bazalwane. Usahitake enihleli phezu kwalo. Uma ngiba uprincipal eMabande, nga-inherita isikolo abayaziyo iMabande kune-site eline-workshop elinama-workshop. Amawindo ayephuke wonke. Abantwana bebafike ngamarek ba-compete ukuthi mina ngiyophula ngakhi. The first thing nangifika ngabona ukuthi asibuyise iculture yokuthanda isikolo sethu and to fight for our church. Sacela umzali ngamunye ngamunye nethi ukuthi asilethele ifasitela. Sacela nalaba abangenabantwana. Ngaya kaGani bekusaphila ikhehla umkhulu uGani lapha akasekho lo Gani loyo. Ngafike ngamcela ngathi Gani esontweni elo esikolweni sethu ngamkhomba nezithombe. Yabona amawindow aphukile mangaka. Ngifuna ungiodele amawindo amaningi. Because these windows are running into hundreds of windows. Ibekula amaglasi amancane so. Ngathi ngicela ukuthi ungithengele, usiodele. And I promise you sowathenga wonke. uGani wathi ngidonate 100. Ngathatha le 100 ngaya kubazali. Ngathi asizukuhlulwa umuntu ongenamntwana kulesikolo. Abazali bebathenga nga10 ngangaki. Labo bazali abahlala lapha phambi kwemabande bekuthi na babona umntwana banga-understand ukuthi wenzani lapha bekuyabona bombuzo wenzani lapha uzosiphulela amafastera wethu ngisho sekunemali yakhe. You don't care about this church because there is nothing for you. Nakuthiwa lo mfo why alwe kangaka lwele lama lentils. Nangalwa nangabe bongalwa naloya baba loya omunye walabo baba ngimkhumbula kahle or sewashona umntana wakhe yilo sekayi MEC wakoba imeya la she was my student ubaba wakhe ngikhumbula azongilanda athi mfundisi ngibona umntana kaMabhena nomntana kabani njalo athi principal ngibona umntana kaMabhena nomntana kabani balaphiyana esikolweni nangiyakibo bangithuka ngicela ukuthi siyobiza abazali babo bengekho kus governing board angekho kuona fighting for your things bapha abazalwana abazolwela ibandla labo. Shall we all stand up? Bapha abazalwana abazolwela ibandla labo. Ulwele ngomthandazo, ulwele ngokuseva. Ngihleka ngiyi-one on Saturdays ebusuku nangibona angisho ngikhona ku-media team nangibona bakhuluma ye bafowethu ningazi ye bafowethu ni-check-e ukuthi ini right nje nangihleli la nami ngikhona ku-media team somebody out there bekacomplaina ukuthi ivolume iphansi akekho enkonzweni mara is worried ukuthi into zenzeka kahle. Bazalwana sibizelanga abantu abazofuthumeza iy'tulo. We want abantu abazosukuma and fight for their church. Somebody say fight. And when you fight for your church, you are fighting for your salvation. You are fighting for the future of your children. Abanye abantwana bena bezi la, mara bakubhekile uzala right through. Ngelinye ilanga, mina I meet your children sometimes. Ngithi wena sinomzali wakho wena athi hayi mfundisi ngiyeza one day. By doing this, by building and fighting for this church, we are building a sanctuary for abantwana bethu. Ukuthi noma sesingasekho, athi ubaba bekaya kulela sonto. Angazi ukuthi bangizwa abazalwane. And until sibe nawo lo moya wokulwa, we'll never get anywhere. Shall we close our eyes? Baba ekuseni, give us the fighting spirit. Abanye bethu size njengalabi amadoda afika Nkosi. Afika emayiyane. Afika a worthless. Afika ema outcast. But David turned them around into fighting machines. Yenza loya mama abe yi-fighting machine. Alwele ikhaya lakhe, alwele ukukholwa kwakhe, Alwele ibandla lakhe. Yenza loya baba abe yi-fighting machine, alwele ukukholwa kwakhe, alwele ibandla lakhe. Yenza loya muntu omusha abe yi-fighting machine, alwele ubusha bakhe, alwele ikhaya lakhe. Baba, kungabikho umuntu ozoba kule bandla angakwazi ngenkosi nomsindisi. Angabikho umuntu kule bandla ozokhapha abanye. But today, Lord, fill us with the spirit of a fighter. Make us to be the fighting machine, in Jesus' name. Funa ukuthatha lethuba samile. Uma ukhona kule ndawo ungamazi uJesu njengenkosi nomsindisi, or uyamazi nethi khona la kusuke kwalahleka khona, I want to pray with you. Sishumayela ivangeli lokuphenduka nokuthethelelwa kwesono. We're preaching salvation, and I want to say to you, come and receive your salvation. Nathi seza phambi kwabantu, sazinikela, uJesu wasamukela. Nawe angakwamukela namhlanje. Uthi ozayo kimi angisoze ngamkhaphela ngaphandle. I'm opening this opportunity to anyone. Uma engekho, it's fine. Father, we thank you, we bless you, we honor you for your word, and we receive it with thanksgiving. Ibandla lonke lithi amen.